Ngiyanibingelela egameni laNkulunkulu wethu okhona emhlabeni nasezulwini, wasebuhleni bamaNazaretha oziqonhlanu, uHlembo oyingcwele, unyazi lwezulu. Njengamanje ngicela siphinde sibheke isitabelelo 157 esithi ngehlelo isisindo sezono zami nezabazali bami. Ngicela njengamanje ngenze isigaba sokuqala salesi sitabelelo kuphela. Ngizokwenza isigaba sokuqala salesi sitabelelo ngendlela enjobo, ngiphinde ngenze isigaba sokuqala salesi sitabelelo ngendlela yesikotshi noma ngendlela engafani nokuqala. Ngicela ukuphinda futhi. Njengamanje ngizokwenza isitabelelo esithi ngehlelo isisindo sezono zami, kodwa ngizokwenza isigaba sokuqala salesi sitabelelo ngendlela enjobo, ngibuye ngenze isigaba sokuqala salesi sitabelelo ngendlela engafani nokuqala. Ngicela ukusiqala isitabelelo. Ngeke ngidlulele esigabeni sesibili namhlanje ngesigaba sokuqala kuphela kwesitabelelo. Bazali bami obazi abazi yakini. Indlela yokuqala leyo. Ngiphinda futhi ngenza isigaba sokuqala salesihlabelelo ngenye indlela yesibili. Zona indlela icishe ifane, kodwa ihluke kancane, uzobona nawe. Singaqala. Bazali bami obazi ebazi yakini. Ngiyabonga kakhulu. Iyona-ke le enye indlela engafani nale yokuqala. Ihluke nje lapha bese kuthi hawu. Le ndlela yesibili indlela ehluke ngayo kunale yokuqala. Le ndlela yokuqala
mese kwehla ihawu khona uyakhomba. Mese ulivusa ihawu ucishe ungashayi. Kodwa kule ndlela yesibili, ngesikhathi uqala wehlisa ihawu kokuqala, uyavala ucishe uvuse ngokushaya futhi. Uphinde futhi ucishe uvale, uphinde ucishe uvuse ngokushaya. Kanti endleleni yokuqala ukhomba kathathu, ishoba lakho noma induku yakho ibheke phambili, ulandelana ucisha ungashayi uze uvale okugcina. Ngiyabonga kakhulu uma kukhona ongakuboni kahle, ungibhalele lapha ku-TikTok. Ngicela niSubscribe, enjoyini. It's your boy Thobani Nguni, Blanket.